Gogo AJ uzombuyisa ulila. Gogo uma ungadli uzolahlekelwa wonke amandla akho. Uma uqhubeka kanje uzogula kakhulu, ngiyacela udle gogo, ngiyacela. Gogo, okungenani phuza nje ijuice kancane nayi. Angikutshelanga yini ukuthi angifuni lutho. Ngicela ulila nje kuphela. Ngifuna ukumbona. Gogo, umshado usuke eduze. Ungayenzi leyo nto. Yebo gogo. Uma ungaphilile wena nathi ngesikwazi ukuphatha wonke amalungiselelo omshado. Futhi gogo, lo mshado ulona nje iphupho lethu kuphela. Bayiphupho lika-Andra futhi. Futhi wawukholelwa ukuthi kuyafika umalokazana kulendlu. Angithi kanjalo gogo? Iqiniso lelo. Gogo. Ekugcineni umlingani ka-AJ usezongena empilweni yakhe azoma eduze kwakhe. Besingafuni sonke ukubona injabulo ebusweni buka-AJ. Kodwa mawuhlala ungaphilile gogo, akekho nomunye wethu uzojabula. Gogo, indaba unenkani kangaka. U-AJ uhambile ngithi uzombuyisa ulila noma kanjani. Kwazi bani unabo yini ubuhlakani? Yebo, iqiniso. U-AJ wafona phambilini kodwa akazange alibambe ucingo. UDorka naye wafanela futhi. Angiboni uzofika. Kwenzekeni? Durga, yini kumele siyenze? Akasabambe ngisho ifoni. Laxmi kanti wena udeli nokusha amahlaya. Kanti futhi ngitshela ukuthi akazange libambe ucingo la AJ. No Durga nawe mfanele. Manje yini ezwenza ukuthi abambolethe? Lalelani. Somele siyendleni yakhe. Somele sithole indlela yokuthi simlethe la. Ayikho enye indlela singenza ngayo. Lento imayelana nempilo kagogo. Asambe. Kanye nekusasa likaShweta futhi. Laxmi. Yazi selokho uqala ukuhlela umshado ka-AJ noShweta. Ugogo balokho zozengaphelile. Swathini AJ mesibamba. Uzamisa umshado wakhe noShweta. Ngeke yenzeke into kanjalo. Lento eshoyo ibalekile njengamanje. Okubalekile ukuthi ulileze la, icabangisise. Yini okufanele ucabange ngayo? Sonke siyazi ukuthi ngekeze la ekhaya. Durga, usafikile. Wena kahle kahle unangqondo vele. Kunini ngizama ukuthinta ungalibamba ucingo? Singakhuluma ngalogamuva bandla ngiyacela. Okokuqala nje ngitshela ukuthi ugogo usegumbini lakhe. Ngiyabonga ngokuthi uzile. Kodwa bekufanele uhambe nami ngemoto yami. ngizela ugogo mina lana. Angizele wena. Futhi ukunquma ukuthi ngifuna ukufika ngayiphi indlela lana yilungelo lami lelo. Ungalingeka wenza ngathi wena ungilethela lana mase sesilapha phambi kwagogo. Ngizele la ngokwami. Ngoba ngenzela nje kuphela ukuthi ngibone ugogo. Gogo. Kulungile, oza ngikuhlalise. Oh Lila, bengazi ukuthi uzofika. Kodwa gogo, ubungenalutho njengesikhathi kade ufikile ekhaya. Kwenzakaleni manje? Mama, ubufuna ukuhlangana noLila njalo. Ngimbizile uLila, ulapha manje. Kufanele udle okuthile kuqala. Ayi, Awukazi udle lutho usuku lonke. Abiram angilambanga ngempela mntana. Wena malume uyinkinga kabi nje. Futhi ngiyazi samncane wawuhlala ubanga isiphithiphithi. Kodwa ugogo wayekumela kanjani nje kodwa?
Fanele nje ukuthi wayivela kuncenza ikhala mase kumele uhle. Ngoba ngiyazi wawuyingane nenkane nje. Nami ngicabanga ukuthi ngenza into efanayo, ngikuncinza ikhala ukuze ngikuphe ukudla. Imaki. Wenzani ke manje? Usufuna ukuvala amakhala kagogo manje? Uyayibona kodwa into oyenzayo? Uyazi ukuthini wegogo? Sengicabanga ukuthi wena wedwa la endlini waqonda amahla yami. Awubuke nje, ngitheme ngikhuluma ngomalume esayingane. Bona ubujabulile ungenankinga. Kodwa bonke laba abanye bavele badini. Kodwa ungazizwa kanjani nje endaweni eshube kangaka? Awungitsheleke. Yenziwe ngani le juice? Gogo, ijuice yama orange. Yenziwe yini nobathathu? Yebo. Yebo, gogo, nayiphuza. Ingabi orange juice lena? Ibukeka imnandi, ngisho ibuke emahlweni. Ngicabanga ukuthi uzoyizwa imnandi lokho kwangampela futhi. Uyafuna yini ukuyizama? Nansi. Nansi-ke phuza kancane kancane. Ulilo usathatha lonke udumo. Ingane lomcabango ukwenza ijuice bekuwethu, kodwa udumo sothola uyena. Yebo. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.